Sanibonani nonke, igama lami nginguNokuthula wakwaNgcobo. Ngisuka kwi-organization isiyabadinga Youth Development Organization. Lapha ke sihamba noNtuzuma TV endaweni esikuyona siselindelani edamini sizovakashela ugogo. Ila sesizobona khona ukuthi kwenzakalani ngoba sike sezwa ukuthi ugogo wakha umuzi ngoba eseretayile ethi wenzela izingane zakhe ukuthi akwazi ukuthi noma ehambe emhlabeni ashiye umuzi ukhona zikwazi ukuthi sizakale. Only to find ukuthi lo muzi lona wavele washa, kwenzeka nje uyishwa washa waphela umuzi, okuwukuthi ke njengamanje ugogo usemdala ayikho into asangayenza ngoba le mali wayethathe imali yakhe ayithatha from eretayile, so akusekho indlela sengenza ngayo impesheni incane ukuthi ingamsiza ukuthi aqhubeke awakhe umuzi wakhe. So lesi story sisithintile kakhulu si-organization ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi umuntu omdala abhekane nesimo esibhlungu kangaka. So makuthinta inhliziyo zethu kulapho ke nathi sesifisa ukuthi sithinte abantu, senithinte emphakathi ukuthi nibone ukuthi yiphi indlela eningasiza ngayo ukuze ugogo asizakale kubuye isithunzi sakhe njengomuntu omdala. Sesiyangena ke manje siyangaphakathi. Ungangibona ngihleka insinzima impilo yami, ungangibona ngithule insinzima impilo yami, ungangibona ngihleka insinzima impilo yami, ungangibona ngithule mina ngoba sasibani ngisenziwa ukufa bandakazi. Sawubona gogo. Ya sawubona ngane. Unjani gogo? Uyaphila sisi. Awu ngikuyintokozo kumina ukuthi ngizokuvakashela gogo. Ngiqale nje ngizithule. Igama lami nguNokuthula wakwaNgcobo. Ngiyi-social worker elisuka kusiyabadinga Youth Development Organization. I-organization ke le yabantu abasha gogo. Bese kuba ke ukuthi ke ngihambisana neNtuzuma TV ngoba sizofuna nje ukwazi ngestory sakho. Kodwa nje ngiyathanda nje ukufuna ukumazi nje ugogo kancane. Gogo nje ungitshele nje ukuthi ugogo ubani, usukaphi nje ngifisa nje ukwazi sazane nje ngaphambi kokuthi sixoxe indaba zethu ezizengazo. Hayi ngane yami mina ke inkinga enkulu ukuthi ngumsuthu. Ezinye izinto zizokudida. Ngisuka Eastern Cape. Ekhaya lami lapho likhona. Ngazalana ngokufuna umsebenzi, ngasebenza ngathola ikinye ndoda ngasebenza. Ngaze ngaphuma ke. Mase ngiphumile ngabona ukuthi hayi ingane zami zihlala ngaphandle sivika amacuthi la. Ngabe sengibona ukuthi uhlala phansi nengane zami sibonisana ngakha lendlu. Sahlala kuyona ithe ngo-2023 2023 21 kwashala ngoNovember ukuNovember 11 ngangilele la endlini ngilele phansi ngigula ngiyedwa kungekho umuntu basathula amatohwana lawo ematohweni. Hayi lezo sokuthi phuma endlini uyasha phuma endlini lo baba wala izansi intombela. Hayi ngatatazela ngakhipha ingane lezi ezincane zihleli nazo zaphuma ke saphuma ngifika eminyango ngifika ukuthi hayi umuzi wayasha ngoba ngezwe ngila endlini kwathi qhu kangayibona lento iqhuma ngabona ilanga belingena kanje uyila kamela lamantombazana phezulu. Ngagijima ngaye endlini ngathi ngibheka ukuthi nangithathana ngangabona lutho, thatha amaphilisi yami ngaphuma eminyango. Ngahlala emgwaqweni lapha sugcwele abantu. Kwafika incimamlilo eziwu-5 azange zenze lutho. Ngibhekile ngamehlo kanti incimamlilo zenza kanje ngakuthi uyaziyacisha. Hayi ngahlala kwaze kwatsha ngahamba ngayohlala ezansi kwaMandlamini. Wangiqoqa ke shem ngahlala khona nje inyanga yonke. Ithi mayiphela ngasuka ngaya lapha emjondoleni lo lapha uhlala undodana uhlonolo. Ahlala lapho
kwababuya bazongishayela lana no sticker bangishayelela ngathenga uthayela labo bangishayelela bathi baqedile ngabuya ngazongena endlini njengoba ubona ngivala ngawuthayela nje ubusika uba ihlobo yilami kuyanetha phezulu yonke into nje uyabona nasicikini ukuthi kunjani asinandawo yokutholethela sithatha amabhakede sibeke sihlale senze umsebenzi iphila lo mpilo zonke izinsuku nje bakithi sayizwela isitori sikagogo saze sabhlungu kwaze kwabhlungu gogo ukuze umuntu ebhlungu kangaka ukuthi uke wavelelwa isimo esibhlungu kangaka usuwakhile umuzi wakho wasebenza eKing Edward wangayicabanga wena wacabangela izingane zakho nabazukulu bakho ukuthi ngamhlazana kuthiwa uyahamba emhlabeni ubashiye beno ishelter usebenzela bona manje sekunje kubhlungu kakhulu isitori sakho gogo kodwa ke sizoqhubeka sizame usizo ngendlela esizama ngayo ngizama ngempela ngoba ngilethemba ukubona ukusukuma kwenu ngendlela sokufika abantu abaningi nezimoto eziningi angaze zifika la zizoshutha zishuthe zihambe bafika abantu bangene baphume bathi bayangisiza phelele ngoyini kodwa manje ngibona ngathi ithemba likhona ngoba sengihambile nalengane yakho ngithathe ukukholwa athi umuntu okholwayo akafani nomuntu ongakholwa umuntu okholwayo unendawo kaNkulunkulu ithemba lami lilapho nje ukuthi uNkulunkulu manje mayisebenzisa owakhe abonayo ukuthi uzophumelela ngiyakubona kwaba angithi ukuthi bebengathandi nabo indlela le abahambe ngayo kwaba babopheka phambili angisho ukuthi uright kodwa ngibeka nje ukuthi uNkulunkulu unesikhathi njengoba sibona ke lana lena indlu le ekwakuyikhishi likagogo kwakuyikhishi nje ubona kwakusinki lona kwakwamawindi iwindi lakho kuyiwindi lealuminium iwindi libizayo kodwa kwatholakala ukuthi mawususha umuzi kwaphela kanjena njengoba nibona nje iroof ayikho konakele nje kanjena noba nibona nogesi wakhena ugogo walimala konke nje akukho okwahamba kahle masiphuma ekitchen singena la kwakuyi dining room area mangibuka uyabona ukuthi nakhona kwaphela umuzi waphela emawindi waphela isicaba saphela njengoba nibona nje umuzi wonke waphela akukho lutho kuyabheda masibuka ke lana emphakathi indlu lena ke osekuhlalwa kuyona ugogo wavesane wathenga nje uthayela kwathengwa amaplango kwashayelelwa kwayiroof yokuthi bakwazi ukukhosela ke bangalokho becela komakhelwane befisa ukuhlala ngoba ugogo nawe uyafisa usahlala endaweni yakhe waye bese yabuya ugogo kade ebhacile komakhelwane emva kokusha komuzi waze ushayelela ke la kulendlu kabahleli kuyona bahleli bawu10 ugogo abazukulu bakhe nabazukulwane nezingane zakhe bawu10 njengoba ubona nje lendlu ingaka bahlala bonke njengoba behlala kuyona lendlu kulalwa kuyona kuphekwa kuyona kwenziwa yonke into njengoba sibona nje ayikho nendlela yokuthi ngafaka ifurniture ngenzakalani ngonxa yokuthi indlu incane bonke kufanele bahlale ngoba isimo siyaphoqa ayikho into abazoyenza umuzi kagogo washa wonke waphela sibona ke futhi nala kwakuveranda ke lona bakwethu umuzi kagogo wamkhulu ngendlela yokuthi waze wakha noveranda buka ubuhle bawo buka indlela omkhulu umuhle ngayo kodwa kwaphela ngesikhathi umuzi kagogo usha siyabona lana urabo la okwalahlwa khona kwachithwa khona wonke udoti ngesikhathi kade kuklinwa after umuzi kagogo ushile kwagceke lakhe ugogo lagcina la affectekile kanjena so siya aphila umphakathi wakithi kakhulukazi intuzuma njengoba nje ugogo esentuzuma siyacela ukuthi nje thina siyisodwa nje siyintuzuma sibaningi ngabi bakithi ukuthi ugogo singamyekelela ahlale esimene esibhlungu nesinzima kangaka nesimo esehlisa idignity noma isithunzi sakhe njengomuntu omdala so siya aphila kakhulu umphakathi wasentuzuma ake nisilekelele bakithi ugogo akwazi ukuthi ahlale emzini omuhle abuyelwe isithunzi sakhe ayikade naso noma ngaba ukho entuzuma noma ngabe kwenye indawo asilivalile ithuba kepha siyancenca kakhulu umphakathi wasentuzuma sisizeni siselekelele ugogo abuyele isithunzi
So siyacela kunina abantu basemzansi, siyacela noma ngabe ubani ongaba nothando nesifiso sokuthi alekelele, kungaba nanoma yini, ngaba ngenzeka ukuthi omunye uzothi mina ngizofaka ama-blocks, omunye athi ngizofaka usemende, omunye athi ngizofaka iroof, omunye athi anginayo imali mina kodwa ngiwumakhi, ngingakwazi ukuthi ngilekelele ngokuthi nginikele ngesikhathi sami, nginikele ngamandla ami, ngizokwakha mahhala ngakho umuzi kagogo, ngifake iroof la engayifaka khona. Omunye athi mina ngikwazi ukulungisa ugesi, anginawo amandla kodwa ngingakwazi ukumshubhela ugogo ugesi wakhe. Anyhow siyacela mphakathi wakithi ukuthi nisisize noma ngabe luphi usizo eningasiza ngalo ukuze kusizakale lo gogo, kubuye isithunzi sakhe njengomuntu omdala. So uma ungabe unalo isifiso sokuthi ufake ulekelele, siyafisa ukuthi usifonele noma usiWhatsApp kule number 083 952 6564. It is 083 952 6564. Siyacela uma kukhona ongafisa ukukwenza noma ongafisa isandla ongafisa ukusifaka ukuze kusizakale ugogo nabazukulu bakhe, umuzi wakhe ulunge, siyacela usithinte ngokukhulu ukuphuthuma khona kuzobonakala ukuthi kwenze kanjani. Siyabonga kakhulu.